Manje bhuti muthi umngani wakho i-stepson sakhe sithanda izinqa wena awuyithanda izinqa? No mfethu, no mana ke mfethu, nawe musuku ngibuza umbuzo layibona lo mbuzo ngibuza wona ngeke mfethu awukwazi ukuthi ungangibuza umbuzo. Awuyithandi ni bafi izinqa? Beside mina lo awuyithanda izinqa? Yebo uyasithanda noma uyithanda? Kuyena angizela izinqa kuphela. Kodwa uzela izinqa? But not ukuthi ngizela izinqa, but ngashawa nje into eyi-1 size wakhe. Uzowazelaphi usize wami wephedi wena? Angithi imali wakwalibona iphenti elingalingana mina esitolo first nje of all. Suthi no. Wake walibona iphenti elingalingana mina esitolo. Indlela abangifuna ngayo bangifunisa oko diamond noma igolide ngathi umuntu methole mina uzoba na something angisazi ukuthi ngithini ngize ngifise nokuhamba eSouth Africa. Yini ufela ngifela izinqa mhlambe ngifelani ukuthanda kangaka yini nifuna izinqa? No. So ngangigobile like kanje ngiwasha ngibhizi ngiwasha bafo yini ngathi ubuye ezinye izinto megoba manje mase ugobile kwenzakalani sisi? Kwanento engitshelayo ukuthi ngathi khona umuntu osemva kwami ngiphenduke ngempela mangiphenduka hawu umile wenza uarms fold emva kwami uyangibuka ngase ngiyambuza and then what's he wahleka kancane hayi akho lutho ukhona lo bafu